Sanibona, phinde nibikelele futhi namhlanje ngale thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge omuhle othandekayo obabazekayo oyingcwele iseNkosi yethu uJesu umdala amazulu nomhlaba. uNkulunkulu kababa Abrahama, kababa Isaka, kababa uJakobe, uNkulunkulu kababa uJobe, uNkulunkulu kababa uDaniel, ngoba izithunywa zakhe zamlalela zamthobela zayenza intando yakhe zingabuzanga ukuthi Nkosi, hawu Nkosi, zavele zabona ukuthi okay, uNkulunkulu la ayitholela khona ake nathi siyofinyelela khona. So namhlanje nje ekuseni ngifisa nje abantu baNkulunkulu siqhubeke ne-checklist ukuthi ikuphi uNkulunkulu akuthandayo, ikuphi uNkulunkulu akuzondayo. Uthi uma wenza lokhu uNkulunkulu athi cha, ngeke uze uhlale-ke nami ngunaphakade. Uthi uma ungakwenzi lokhu athi uNkulunkulu ya, ngiyamthanda lo futhi ngizohlala naye ngunaphakade, ngoba kubalulekile uphawu ukuthi sibe nophawu likaKristu ngokwenza intando yakhe, ngokwenza ukugcina imiyalelo yakhe, nangokungenzi okubi lapha emhlabeni. Because ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga last year 2024 lapho khona seke kwaba nokuduma kakhulu ukuthi umhla 23 nomhla 24 September umhlaba uyabhubha. Ngaba nombuzo mina enkosini ngathi, Nkosi, ngabe kukhona yini umuntu ongenza ukuthi alahlwe mhla simpe mase kuthiwa uyabuya Nkosi? And ngazila nje ukudla kwathi phakathi nakukuzila ngabona isibonakaliso, ngathi ngibona intambo ehla nje ezulwini. Ngathi ngithi ngiyoyibamba kwangazi ukuthi kunezinto ezingibambayo. Athi uSathane, nazi into zami oyibambile, cela into zami. Kavele ngamshaya ngazo, thatha into zakho, ngagijima ngifuna ukuyobamba le ntambo. Kwase kwavela ezulwini kwathi nazi izinto uNkulunkulu azizondayo, abenze kunje abasoze balidla ifa lombuso kaNkulunkulu bayosala. Kwabalwa and ngaholelwa encwadini lesifunda njengamanje ukuthi iyona kahle kahle uNkulunkulu izinto azingazifuni athi abenza zonke lezi zinto ibona abangaziyo abayosala mhla uKristu ebuya ezolanda ibandla lakhe. Izakha chapter 6 uverse qala kuverse 16. Because uNkulunkulu wabala ubufebe lapha, uNkulunkulu wabala umona, uNkulunkulu wabala amanga, uNkulunkulu wabala izinto eziningi ezahlukahlukene, ungawugcini umthetho wakhe, ukuba nabanye uNkulunkulu especially uNkulunkulu besizwe, ngoba uNkulunkulu besizwe akanakekile. Yazi akanakekile, uyitshela ukuthi hayi ngiyayithandela nje ukudla, ungiyayithandela into ezimnandi, kanti the more uthanda zonke lezi zinto ezimnandi zidunga ingqondo, ziyenza ukuthi ingqondo yakho ingasabalali kwezinto zikamoya, izinto ezizokuhlanganisa noNkulunkulu. Ulibele uthi uthatha ngokuthi hayi sorry ngiyazijabulisa nani, kanti cha, ujabulisa isono sijabulela ukuthi hayi-ke siyobhubha kanye naye ngalena kwethuna noma ngomhla wokuphela. So uverse 16 uthi kukhona izinto eziyisithupha azizondayo uJehova, yebo eziyisikhombisa eziyisiningiso emphefumulweni wakhe. Number 1, amehlo azidlayo. Amehlo njalo nje ahlezi elangazelela, amehlo njalo nje ahlezi ebuka efisa efuna konke. 2, ulimi lwamanga. uNkulunkulu uyawazonda amanga, cause yonke into oyishoyo bantu baNkulunkulu iyabhalwa phansi. Hayi ngizokhokhela imali yakho next week, isibhaliwe phansi. Yabo ngale nkathi uthi uzongikhokhela next week, sengiplanile mina ukuthi okay, njengoba uthathe imali yami ngigibela ngo100 each and every day, right? Uthathe imali yami njengoba ngikunikeza imali ya 2 days, ngizogibela nje njengoba ufuna u200 angithi ngigibela ngo500, ngizokunikeza u300. Uthembisile ukuthi uzokunikeza, ngithi sho yes ngizokunikeza. Ngino 300 ngiyayidinga ngolesithathu ntambama khona ngizokwazi ukuthi ngiqhubeke ngigibele ngolesine nangolesihlanu. Wena-ke uvele nje ungabisangibuyisela ngolesithathu, kumele ngenze njani? Ngizovuka ekuseni ngithi webani sabela kuphi? Ngale nkathi inhliziyo yami ikhathazeka, ikhala kuNkulunkulu. That is why uNkulunkulu ngafuna ulimi lamanga. Sengithwele kanzima-ke njengamanje, ekuseni ngo4 ngithwele kanzima, ngazi ngizogibela ngani ngemsebenzini. Why? Because wena ukhuluma amanga, wathembisa kodwa usafeza. Athi uChris ngcono ungathembisi. Uthi hayi ngiyacela nje ungiboleke, angazi ngizoba nini nayo imali, kodwa ngiyacela manje ngiyadinga usizo. Ngcono ungathembisi anything, ungathembisi lutho, cause awunasono ngalokho. So bantu baNkulunkulu masithembise sifeze. uNkulunkulu akalifuni ulimi lamanga nezandla ezichitha igazi elingenacala, ama-abortions. And uke wayichaza nje omunye umama ukuthi ama-abortions akusikona lawa kuphela le ngane ezothi mina abazali bami bazongishaya ukuthi sengikhulelwe ahambe okhipha isisu. Cha, nawe osebenzisa i-condom i-abortion leyo, nawe odla ama-contraceptive i-abortion leyo, nawe ufake kuthiwa ini tube whatever, uyabopha uthi hayi angifuni ukuzala kodwa uyayimbandakanya ocansini, i-abortion leyo. Because ngale condom lena ezobe igcwele wonke lawo ma-sperms wakho lawo, amaqiniso bantu baNkulunkulu kumele siwazi, azobe egcwele wonke lawo ma-sperms wakho lawo, kunembewu lapho phakathi.
kunengane lapho phakathi ozoyilahla laphayana e-toilet la ozoyilahla khona. Usuyibulele leyo ngane. So, chitha igazi elingenacala. Kuyisona uNkulunkulu uyakwenyanya kakhulu. Nenhliziyo eceba imicabango emibi. Njalo ngaso sonke isikhathi sicabanga izinto ezi-wrong, sicabanga izinto ezi-negative. Akukho kuhle emehlweni kaNkulunkulu. Ngoba the more ucabanga lokho, you are inviting ispirit sobubi, se-depression, se-anxiety, se-stress. Uya-invite yonke into abantu baNkulunkulu ezindla ngayo, siya-invite because isono singasemnyango. Unxanela kwaso kukithi, kepha sinamandla ukuthi njalo sisibuse. So singa-invite okubi abantu baNkulunkulu. Nonyawo usheshe ugijimele ebini ukuthi nje mokwi-position ye-pressure, ugijimele kwamashonisa, ugijimele uyakuphi. Masigijimele ngane seNkulunkulu. Sikhale kuye sibhuquze. Because abantu baNkulunkulu ukuze ufikele kwi-level lapho khona uNkulunkulu esheshe kuphendula, uwena omele uyikhandle ukuthi uyisondeze kuyena. Uwena omele uyikhandle ukuthi uhlale ebukhuleni bakhe, ngokukhuleka njalo, ngokuzila njalo, ngokufunda iBhayibheli lakho njalo. Ngaleyo ndlela uzobona ukuthi uyangithanda ngempela. Kancane kancane uyibukela ama-movie ngoJesu. Ingane sikhulise kanjalo abantu baNkulunkulu. Ama-movie oyidlalela ingane zakho, udlalela ama-movie oJesu. Maningi ama-movie oJohane. Udlalela ama-movie oJona begwinya iy'nhlanzi. Ubadlalela opopayi, baningi ngisho opopayi inqwaba. Opopayi ngeBhayibheli. From Genesis to Revelation ayikho into engekho. Because abantu banama-internet manje, banoma-unlimited data, banama-Wi-Fi, banama-router, banayo yonke into, banamafoni amakhulu amangaka kwayingane. Sekuyi-requirement manje esikoleni ukuthi ingane ibe nefoni, smartphone, ifoni enkulu engaka. Silindeni pho ukuthi kulamafoni amakhulu sisebenzisele okulunga kwaNkulunkulu. Abantu banenkani ezintweni eziningi. Ulindeni pho ukuthi inkani yakhe isebenzele uNkulunkulu. Bathi noma kini bethi hayi le nkolo yakho ube nenkani isebenzele uNkulunkulu. So nofakazi wamanga ophafuza inkohliso obanga ukuxabana phakathi kwabazalwane. uNkulunkulu akakufuni lokho. Ubanga ukuxabana phakathi kwabazalwane. Uchitha ibandla phela lapho. It's like uNkulunkulu uyakha wena uyabhidliza. Imagine ukumelana nezulu abantu baNkulunkulu okuyisono esikhulu. So ngifisa nje siye futhi kwabadukisi bey'khathi zokugcina. Engifisa singabi yibo bantu baNkulunkulu. 2 Timothy chapter 3 othi kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima. Ngokuba abantu bazoba abayithandayo, abathanda imali, abayigabisayo, abazidlayo, abahlambalazayo, abangalaleli abazali, nabangabongiyo, nabahlazisayo, nabangenalo uthando, nabahlebi, nabangazithibi, nabangenabumnene, nabangathandi okuhle, nabakhapheli, nabanamawala, nabakhukhumele, nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu, nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu, kepha amandla akho bewaphika. Lapho-ke labo bagwema. Siphila nabantu manje abathwalayo manje, athwale ngey'ngane zakhe ngenxa yokuthanda imali. Iy'ngane ay'sahloniphi abazali, ziyama nje ematekisini, sorry ziyahlala phakathi etekisini ame umuntu omdala. Ave inginyanyisa leyo nto. Nabazidlayo, nabahlambalazayo. Bayahlambalaza nje yonke into yabo nje bakhulumisa noma kanjani. Bathuka iy'nhlamba nanoma ikephi abanendaba. Babodwa bathanda imali baze benze ubugebengu obungenasidingo ukuthanda imali. Abakhukhumele, abantu bay'tshela i-pride phezu kwayo yonke into, nabangabongiyo. Ngisho ngamsiza kangakanani umuntu uhlangana nendabani, ubecela ubani. Awu. Nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu. Siphila isikhathi lapho khona weekend to weekend, Monday, Tuesday, Friday, nini khona. Kuyaphuzwa one time everywhere. Abadukisi bey'khathi zokugcina, badukisa iy'ngane ey'zayo, badukise bonke abantu abakhulayo njengamanje.